Sanibona, sanibikelela ninjani? Siyaphila nathi. Igama lami uSifiso Kunjabulo Ngwakandlovu. Ya, inkinga yami naso-ke engingiphathele kona, engilethele kona ngokumayelana isitori kokufa komuntu okungasona isitori esikhandiwe, isitori sangempela sokufa komuntu esathanda ukuthi sithi nami ngikhubaza umoya ngoba ngangingaqondile. Sasingaqondile, hhayi ngangingaqondile, sasingaqondile kwangathina futhi nesandla sethu. Ya, ukufa komuntu lana wafa kanjani na? Wafa umuntu ngokuthini na? Ngento ewumayina nje, into ongeke uze ukwazi ukuthi ongayicabanga kodwa ubone kahle ukuthi uma ngabe kuwukuthi ngiyakhuluma nawe, mhlambe ngiyasishintsha isitori. Lapho khona-ke kwafa khona umuntu washona kanjani umuntu na? Ingalesi sikhathi thina nabafowethu esantshontshelwa khona i-T_V, saba nokungakholwa ukuthi sitshontshelwe, kodwa sibe sibona ukuthi sitshontshelwe. Ngoba zathi uma ngivuka, uma ngicabanga mina, uma ngivuka ngalelo langa lelo ngangivuka ekuseni. Kahle kahle abantu ababevuka ngaleso sikhathi babebathathu. Kwakuyimina, uSiphe yena wevukela nesikole, eShayi College, ukuzoba ukhulekane naye weShayi College. Mina ngaleso sikhathi ngangisatohoza Mbijane, ngizama amatoho, ngizama into yokuy'philisa. Okusho ukuthi ngalelo langa ngathi uma ngivuka ngezwa uSiphe ethi, hawu bafowethu, hawu bafowethu, hawu yini na Siphe? Angithi ngaleso sikhathi sasikade sidake, mina ngangikade ngiphuzile nge-weekend, ngeke ngithi sasikade sidakiwe mina, kodwa ngimshokhesi ukuthi ngangikade ngiphuzile nge-weekend. Yabona, kodwa ikamero lami engilala kulona sinokhulekane libhekene ne-dining room, sitting room. Ya, kubhekene nje lawo makamero lawo. Kodwa thina sange sibone kuqala le monakalo. Umonakalo sawubona kanjani na? Uma ngabe uSiphe evuka ethi, hawu bafethu, hawu bafethu, yini ndoda kwenzenjani? Wakhala, hawu bafethu, nibonile ukuthi ama-T_V awekho, i-T_V ayikho. Hayi bo ndoda, kanjani na? Wathi hheyi bo, i-T_V ayikho. Ngalesi sikhathi-ke wathi esasho lokho, ngalesi sikhathi sashokekile. Shokho ukuthi konja, ubani umuntu ongenza lento ekanje sikhona, singaphakathi endlini silele? Ngabe ubani lo sithatha kancane kanjena na? Okay, hhayi, sithi ukuthi ngqum, sithi siyayixoxa le nto, hhayi, thola ukuthi hhayi, ayihlangani le nkulumo yethu. Okay, hhayi, mase kuphuma ikhambi lokuthi ngeke, asike sithi ukuhlanganisa amakhanda, sihlanganisa amakhanda. Okay, hhayi, iphume i-solution ukuthi no, kunabafana lana, labafana laba sijwayelene kakhulu, futhi sijwayelene kakhulu nobaba wabo, ongangokuba ubaba wabo besimthatha njengobaba. Ya, eze noma besenza naye izinto ey'thize, uthole ukuthi siyabhema kanjalo, into uma abangayifuni, khona le besibalekela khona, siyocasha khona lapho kulowo muzi loyo. Okay, hhayi, liphume i-solution, ikhambi ukuthi ngeke kulabafana abakanje kanje kanje la akade bezofuna uSiphe. Awu, labafana bebezofuna uSiphe osibanibani, ngoba esikhathi ngisababaza, hayi bosibanibani bebezofuna uSiphe. Kuthiwa kanjani ngoba bajwayelene naye uSiphe. Hhayi ngeke, kodwa lokhu liya nokuphuma igama, liya nanokuqina ukuthi ngeke okunokwenzeka ukube njengoba kwenzeka le kanje, kunokwenzeka kube banesandla. Ngoba lapho ngathi uma ngibheka, yabona lapho ngathi uma ngibheka kwi-dressing i-dressing table, hayi bo, hhayi ngiyabona ukuthi ngeke, ya vele iseduze kwewindi. Kodwa ubani lo ungakhipha iglasi yewindi maqeda akhiphe iplasma ewindini, sikhona i-T_V engaka? Hhayi nangempela, hhayi ngithi uma ngithi ngiyasithola lesi sitori, ngeke kutholakala ukuthi lokhu eliphumile leli gama mase liyaphuma-ke ikhambi ukuthi okay right, hhayi ngeke asibalandi, vele ubaba wabo uyasazi. Ngoba hhayi mase sinikela khona nabafana basekhaya, sesisonke-ke lapha, imina uSiphe, ukhulekani, Lungelo, sanikela khona sobathathu. Hhayi masifika khona, hheyi bo, sibacelela abafana, sibafice labafana laba, hhayi nampa abalele la. Mase ngalesi khathi sinokha singena, hhayi nampa abalele la, omunye ulele la, omunye-ke ngaleso sikhathi wengekho, kodwa uma ngicabanga omunye welele la, belele la edaningi la nobaba wabo. Okay, mase sithi kubaba wabo, okay right, sawubona baba, athi yebo.
kunjani siyaphila hayi ngeke lana sinenkinga la ekanje kanje yabo. Kodwa igama lala bafana abakho lokhu eliqhamukile kodwa angazi ukuthi bengakwenza kanjani kanje ngoba sesibakhiphe ey'nkingeni ey'ningi ongangokube sesakuzabalanda nangalesikhathi be-assault-wa umphakathi beshawa umphakathi kahle hle. Wathumela thina ubaba wabo wathi asiyobalanda sabalanda. Okay right, hhayi athi ubaba wabo hhayi ayikho inkinga abafana bakaNdlovu uma kunesigameko hhayi mthatheni kodwa nibabuyise. Okay, hhayi mase siyavuma-ke nathi-ke ngoba vele sasingayimisele nangento ey'thize thina into esasinenkinga yayo sasifuna i-T_V yasekhaya ngoba yayisilapho-ke inkinga ukuthi okay manje sesifuna i-T_V yasekhaya cause uma uyayidinga le T_V yebo cause kwakuyiyona yodwa i-T_V yabona nje i-T_V isikhathi esiningi iyona uma intathi mebuya ukuyodayisa into ahlale eduze kwayo ney'ngane zayo abuke yona ney'ngane zakhe eziyithina. Okay, hhayi okusho ukuthi-ke hhayi simthathe lo mlisa lo sihambe naye lo mlisa lo ayisinikele ngasekhaya. Sithe sanikela ngasekhaya nje sisuka ophondweni sijumba umgaqo hhayi kulokhu kuya nokungenelela kwabantu cause le nto le iwumsindo phakathi okuthi ungakwenza kanjani kanje lana njengoba silahlekelwe wena kodwa ukuthi nokuthi ungakwenza kanjani ngoba wena umuntu okanje esikujwayele futhi esiyaye sikusize futhi ekuhambeni kwesikhathi phambilini. Hhayi uyaye mngani wami lo aye nokuphika ngalesi sikhathi ephika asijikise khona lapho futhi etiyeleni athi no izinto uyazazi yabo uyayazi le T_V le T_V na ayasithatha sibhekise phezulu lo mnganami sikhombe koyitolo le behlala khona ngakhona nabangani bakhe hhayi masifika lapho koyitolo ngeke akakhombe i-T_V hhayi aphinde ashonise ko-1 hhayi masifika ko-1 hhayi lo mnganami lo khomba imizi yabantu erongi abantu bayathetha. So then abantu lapho-ke abantu baya nokungenelela-ke ngaleso sikhathi siya nokukhuphuka lesi sigameko ngoba phela ngalesi sikhathi efika ekhomba ukuthi hhayi into yeni la masifika lapho singayitholi ngalesi sikhathi khozeka umsindo bayavuka nabakulowo muzi bayangenela ethi hayi bona nalisela lisijwayela kabi bo shuthi bagcine sekukanjalo sebizwa nangokuthi nalisela lisijwayela kabi. Bantu cause babemshaya uyabona babemshaya kodwa manje thina singavumi ngoba manje thina sifuna lento futhi namaze siwatshele ubaba wakhe siyawazi ukuthi hayi thina amazwi ababa wakhe uthe ubaba wakhe asiwahamba naye sibuye naye. Okay right, hhayi nangempela siyazama-ke uhambe ekhombe enza njalo kusho ukuthi lokungenelela abantu aze asithathe lo mnganami lo ayosifaka kweminye imizi ephezulu le koyitolo omunye umuzi omkhulu nje mangicabanga lo muzi lo uhlala isalukwazi njengoba uhlala lesalukwazi lesi asiboni emehlweni umfana wakhona naye uhlala nabo labafana laba okusho ukuthi bayazazi-ke bona bahlangene ngani umuntu akajajwa sasingeke sikwazi ukumjaja futhi ngaleso sikhathi. Okay right, ngalesi sikhathi sithi siyafika ngakulowo muzi loyo uyokhomba khona-ke manje ukuthi i-T_V ila manje usesho uhambe eshintsha nje iy'tori le ndleleni sesibaningi lapho sekhona nabantu ukuthi hhayi i-T_V yenu nizoyithola kanje ila futhi sithi siyafika ngakulowo muzi loyo ngoba cause lowo muzi ubiyiwe futhi yabona ubiyiwe ngalezi zinto lezi zoma-concrete awukwazi ukungena ngaphakathi. Sabona-ke abafana khona abagulukudelayo abaphumela ngale ngezansi hhayi kwacaca ukuthi ngeke napa abanye abafana bebaleka njengoba bebaleka nje hhayi thina-ke vele sikwazi ukungena la ngoba isemzini yomuntu njengoba kubiyiwe kanjena igate likhiyiwe okusho ukuthi la bantu mebefika la bona bayazazi bangena kanjani baphuma kanjani ekuseni nasemini ntambama masazi noma bahlala khona yini umuntu njengoba ngisho ngithi wawungeke umjaje ngalolo suku. Hhayi lo mfowethu lo ayisho ukuthi-ke alokhu ekhomba beya nokungenelela-ke abantu hhayi thina manje sesiyamsesenga kahle ukuthi sifuna ukugcina sifike naye ngasekhaya ngoba cause usekhomba nangasekhaya manje sazi ukuthi uyokhomba yabo asazi manje kwaze kwacishe mhlambe kwaba isikhathi hhayi ukuthi wacishe nje kwaze kwaba isikhathi impela okucaca ukuthi hayi kuyosa faka emsebenzini le ndoda le fanele esikoleni futhi again nale ndoda lenye efanele iye esikoleni ukhulekani hhayi okusho ukuthi lo mnganami lo kucaca ukuthi okay right
lana kuze kube kufikele ekutheni bathi abantu ngeke ndoda ngeke silokhu esitantiso wena kuze kusemnyango yabo. Bathe bekhuluma lawo magama abantu bethi baqala futhi bethi bamshaya ngalesikhathi simsesenga wavele waphunyula yena ngalesikhathi ephunyula wavele wabaleka la yona khona-ke inkinga yakhe-ke lento eyadala ukuthi-ke ashone-ke lapho-ke ngokuyisigameko-ke nathi sasingalindele ukuthi sasingenzeka-ke iyona-ke into eyadala ukuthi ashone-ke leyo. If mangithi ngiyabheka la kulesi story sakhe iyona-ke into eyadala ukuthi ashone ngoba ngalesikhathi ebaleka bamlanda fresh khona abanamajubane iy'njini zethu ayifani yabo. Bamlanda fresh babuya naye ngalesikhathi bebuya naye bamguxisa ngamadolo bethi bayam-assault-a bayamshaya yabo. Ngalesikhathi bethi bamshaya kanti ingalesikhathi bemshaya impela kusho ukuthi into abemshaya ngayo izinto kusho ukuthi ezinomngozane njengamaplangwe kusho ukuthi iplangwe amaplangwe into ey'njalo nje yabo. Seshaya abantu abaningi thina siyamsesenga ngalana uyabo. La khona futhi naye mangicabanga umuntu ngempela la bona khona ukuthi asiqondile ukumbulala khona owesefuna ukumshisa ngopetrol ngakhuza athi hayi bo wena akusile ukuthi lo muntu nikaze nize nimshise lo muntu uthe ubaba wakhe asobuya naye khumbule lokho uyabo. Akusho ukuthi bam-assault bemshiye kanjalo thina sesithi sibuya naye ngalesi sikhathi sithi sibuya naye-ke because akasenamandla naye. Ngalesikhathi siyamsukumisa futhi kade beqeda ukumshaya avela aqale phansi futhi lo mnganami akhombise ukungaguli adle phansi futhi yabo. Ngalesikhathi edla phansi hayi okusho ukuthi abantu vele angithi beseshayiwe kusho ukuthi nathi sikhuluma la magama esiwakhulumayo ukuthi bethiwa sokuba kusho ukuthi baye nokuxega abantu ukuthi hhayi engathi le ndaba bayayixegela kanti kusho ukuthi umnganami lo ulimele lo mnganami lo kodwa yena akakukhombisi ukulimala ngaleso sikhathi kade kwenzeka lokho ngaleso sikhathi leso ngoba iy'khathi ngeke not sure ngoba ngangasayikhumbuli kahle kodwa ey'ningi iy'khathi kwase kuyisebusuku kodwa hhayi kakhulu kodwa 8, 9 lapho nje iy'khathi angiyikhumbuli engikwazi usi-eliminate isikhathi. Okay right hhayi-ke kube ngazuzuthi-ke okay right siyadlula lapho sibuyele ekhaya athi uma niyitholile i-TV sithi asiyitholanga i-TV uhambe sikhombisa manje nala bantu bomphakathi bayasiphazamisa cause bayamshaya manje ngalesikhathi eshawa abantu kwayithina sakwazi ukuthi sikhulume naye kahle ngoba kwayithina usephenduke saba yilwane thina kuyena uyabona cause uyabaleka. Athi uma Paul ithini ikhambi ayi ngeke athi uSiphengeke ma ikhambi lithi asiye police station cause lo muntu nje obeshayiwe lizobuya ngathi leli cala leli. Okay ngivuke uSipho angayi esikoleni ngivuke mina ngihambe ngiye emsebenzini ekuseni ngoba cause ngangitohozela khona la eMlaza kwi-area mangicabanga lapha kwey'nkulu lapha phesheya kwey'nkulu engangitohozela khona mangithi ngiyacabanga ngangitohozela kwey'nkulu. Ngiyawabona amaveni engene qale okay qale ngene ngalesi sikhathi ngikwey'nkulu ngiyawabona amaveni. Amaveni awethuke lokhu ejiya ngasekhaya kwenzakalani? Hhayi ngaleso sikhathi futhi ngiyalizwa igazi lami li-down yabo, ikhala ikholi yabo. Ngesikhathi ikhala ikholi ngifonelwa omunye wabangani bami okhona laphayana esike sibe nokushaya naye esasike sibe nokushaya naye mangiphuza. Athi wendoda kuhamba kanjani? Ngithi sure. Athi uyawabona amaveni? Ngithi ngiyawabona amaveni. Yini? Athi la maveni aze kunina afunani? Nabaphi abafana bakini? Ngithi mina uSipho uhambe noma uye enkantolo bayovula ikhesi mayelana nalokulahlekelwa. Athi lalela-ke mnganami yabo lo muntu ebade nimshaye ufile ebaleka. Hayi bese ngithi hhayi khona ndoda mina nginepasi ndoda angikwazi ukuthi ngafele ngibaleke nje kalula nje ngoba manje labantu basebekufuna bazokulanda fresh bazongithola ngoba nginepasi futhi ngiyawayidinga lento ekuthiwa amatoho. Athi manje uzokwenza njani? Ngithi mina ngizohlala uyabo. Igazi mase liba down hayi ngivele kube khona into ethi Cliff khulume nalento no-site manager ngeke ngisacela ukuyodla lapha ekhaya. Athi hhayi wena Njabula ngiyayibona inkinga yakho yabo hhayi ngwele ekhaya. Mangifika lapha ekhaya phesheya
abafethu abekho okay right sekuthanda futhi nanokuba iy'khathi nje othula abasemini kanjalo nje izikhathi zantambama yabo. Angivumele lesathi mina nje ngiwelele ekhaya uma ngifika la ekhaya eyi angiyazi aphinde afike futhi lo mngani amade engifonele athi Njabulo ngise athi usela ngithi ngisala yini indaba uThembeni ngimtshele wendoda akusizi ukubaleka mangabe unepasi mawunepasi mase bekufunda nje labantu bazokuthola abelungu cause mina angenzanga lutho uyayizwa lonto leyo nawe uyalazi udaba umphakathi lo wenze lento le sona-ke ukuthi-ke kuphela-ke into mawuyenza yalento ekuthiwa umphakathi ayaziwa lento inkantolo ayaziwa kahle hle lento ey'nkantolo mangicabanga lento ekuthiwa umphakathi ukuthi bayazi ukuthi umphakathi ukhona ngoba abantu abahlala bekhona kodwa bayazi ukuthi lento ekuthiwa umphakathi iyakwazi ukuthi yenze into ey'kanje umphakathi ngoba cause lelo gama lelo ngangalilindele kodwa phambilini ngahamba ngalithola ngisazofika kulona ukuthi ngalithola kanjani. Hhayi lo mngani wami lona okay right angithi mina hhayi angindawo mangifika ekhaya ngifike ngikhumule ngidle ngalesi khathi ngisadla iy'khathi ziyahamba kushaya abo-3 makushaya abo-3 ngibuza ngiy'buzele mina ubhuti Khulekani uye kayo hawu uye kayo uyonzani hayi uye kumenzi lo wasekhaya okay ayikho inkinga uSiphe kuthiwa hhayi uyorekhoda uLungelo hhayi noLungelo uyorekhoda ngaleso sikhathi uLungelo wesacula futhi naye ecula ikwaito okay right hhayi uyorekhoda ngakhona le ko-How Long ey'tudiyo zabo laphaya. Ngihlale kancane ngiyayizwa lento iyangidla lento manje akukho ukuthi ngayikhuluma nobani ngayibuza kubani ngayixoxela bani ngoba manje le khaya ngisangedwa manje Siphe akekho uSiphe akekho Khulekani akekho uLungelo hhayi ukuthi babebalekile kodwa-ke igama lapho uma engathi saqale sabaleka kuqala yabo igama indlela liphume lapho gcina liphume ngayo ukuthi okay basabalekile. Hhayi mina ngiyivalele i-sharapu ngoba sengiyabazi ukuthi bayephi ngiyazi ukuthi futhi bazobuya cause nabo abay'tsheli ukuthi kunomonakalo we-damage engaka. Lo monakalo le ngaqala khona futhi ukuwuthola ukuthi iwumonakalo lento ngayithola ngalesi sikhathi oSiphe besenkantolo ngalesi sikhathi besenkantolo oSiphe bethi bayovula ikhesi benoma la kungena ucingo ngalesi sikhathi bengena kulelo office leli abangena kulona la kungena ucingo la kwey'ncane ukuthi kushona umuntu la kufa umuntu kanje kwey'ncane Q1 bani la khona oSiphe babangabe baba-shocked khona la bashokheka khona sebengaphakathi futhi khona lapha enkantolo le ngaqala khona-ke ukuthi okay right hhayi lo mjida lo ufile lo mfana lo into esoyithini obaba bakhe umndeni wakhe sowubhekele ubani ngoba athi sihlala nabo kusho ukuthi igama lethu leli njengoba eshonile nje lo mfana lo hhayi okay right sengiyizwile lokho sengiyazi ukuthi okay hayi sengi-aware ukuthi lo muntu lo ufile mase ngibuye ngalesi khathi-ke bengivumelile emsebenzini ngibuyele ekhaya ngalesi khathi sengisekhaya ngiyihlalele ngirawundela nendlu yasekhaya inkulu namakamera akhona makhulu mkhulu lo muzi hhayi lo ngirawondela ngithe nje ngisarawonda la ngisaplana ukukhumula ngiyasebenza ngisakhumulile ngisele ngophaqa la ngisaplana ukukhumula ngiyasebenza mase ngiya-relax ngibona ngey'moto eziwu-2 yabo ama-private car ethi shwi ayibo lezi imoto ey'gijima kangaka la ngasenhla kwasekhaya ngoba le ndawo yami ngiyazi ukuthi iyaphela la ngaphambili la ngasekhonteni pho zasey'gijima kangaka lezi moto y'qinephi okay right hhayi bonise okay hhayi kube khona into ethi hhayi mfana Mfokandlovu uthathe leli bhakede leli uyikhisa amanzi lapha ngasempompini khona uzobona lezi moto ngoba indlela iyaphela la ngaphambili kodwa vele usuyasho uSibindigidi ukuthi ayiyeke amaphoyisa lawo sekukuyiduduza nje lokhu yabo hhayi impela ngithathe ibhakede ngiphumele ngale empompini ngiwahwazisa amanzi ngithe ngiwahwazisa bese ngiphakamisa ikhanda ngiphakamisa amehlo uma ngithi ngiphakamisa amehlo ngibone ngamashethi ayiniwe amashethi amhlophe ngithi ngiyayibheka iy'nqulu la oyedwa uphethe 2 lo wokuqala lo wavela kuqala ngoba phela cause mawuvela hhayi ukuthi uvelela kude nje isekhaya nje ngasenhla la ngasenhla shuthi ngeke
athi mevela lo wesheti elimhlophe ngibona 2 ngala enqulwini 1 ngala vele isho inhliziyo ithi ayinamba labantu abaseshi laba uyabo relax. Hayi mase ngiya-relax ngihlwazisa amanzi ngicaphunise ibhakede ngithi ngiphindela endlini asikhathi ngisathi ngiphindela endlini nje kuthiwa wo Mfokandlovu ungabe usabaleka imalapho. Hhayi vele ngimile madoda wozani ayafike la madoda la afike athi mefika futhi la madoda nje angithi qhakathisa ingala qhakathisa nebhakede lami lelo. Hhayi ngithi ngicela ukubeka ibhakede la ekhishini thatha ibhakede libeke eceleni komnyango cause ngangiyikhisa amanzi ngoba ngangifuna ukubuka ukuthi amanzi ayengekho amanzi akhona nangaphakathi. Bangithi qhakathisa ingala nangala mase kuthiwa ya Mfokandlovu kuhamba kanjani ngithi hhayi ngiyaphila. Mase kuthiwa ya yini nalaba enibulala abantu esibulala abantu ngithi mina hhayi ngeke angikwazi lokho hhayi ngalesi sikhathi bengiqhathisa mase bethi asike sikuseshe Mfokandlovu ngalesi sikhathi besho njalo bethi asike sikuseshe cause sihlalela no manje ney'ngane la siyifemili sibaningi akukhona ikhali into engasetshenziswayo lapha ekhaya isikhali siyasebenza njengombese le yokuqoba la ematafuleni qoba uma uqobela amazambane izona-ke iy'khali lezo mhlambe nokuy'ndukwana-ke okuficayo yabona. Hhayi baseshe laba bhemi laba baqala kulila kamero li phezulu baseshe bayehle bayibhavu. Hhayi kushuthi-ke bapikite-ke besuka lapha ekamereni likamase bedilika bezodlula ekhishini kwaleyo nto iyangicika nje ngoba manje uma ngibabheka nje ngiyacikeka nje kodwa kuba manje asazi le story ukuthi okay right. Le story lesi kushuthi vele sisodla thina ngoba bathini bathi isitori sethu mebesha abanye abantu emphakathini yezwa nje kuthiwa hhayi nizozibonela abafana bakaNdlovu. Nalaba kade bebhonya kakhulu babesho njalo nizozibonela abafana bakaNdlovu. Okay right bapikite ngalesi sikhathi bepikite bethi hhayi bo Ndlovu asinitholi nacala. Sigele nabo e-sitting room sihlale phansi nala madoda lawa ayiwu-4 ya ayiwu-4 la madoda lawa. Awu-2 lawa esibhekile nalawa amanye awu-2 ayehamba ngenye imoto ayiwu-4 la madoda lawa. Hhayi mase ngihlale nawo phansi la madoda lawa awu-4 mase kuthiwa ya ndoda kunjani ngithi ngiyaphila. Okay ngithe ngisahlala nawo phansi ngesikhathi sasabingelelana ngithi ya ndoda kunjani ngisathi ngiyaphila. Wangena uma ngoba phela naye lapho uma wena ukutatazela phakathi uthi eyi ngabe nazi iy'ngane zami y'zongena enkingeni. Wangena uma sengena nje uma wathiwa ya hlala la mama. Hhayi uma wahlala phansi nami ngahlala phansi nala madoda awu-4 wahlala phansi angigadile ayitshela ukuthi ngifuna ukubaleka cause asebetsheliwe kuthiwa siyabaleka kanti akazi ukuze uzubaleke ubalekele into ongayazi. Okay right kodwa indaba yayimile ukuthi hhayi siyabaleka uyabo. Hhayi athi la madoda kunjani-ke ndoda hhayi ngithi ngiyaphila mase kuthiwa yeyi ngiyayazi lo monakalo eniwenzile ngala ngasenhla kaMemela. Ngithi mina kaMemela kuthi mase kuthiwa hhayi uyazi ukuthi lo muntu kade nimshaya ebusuku ufile nina ababulali. Mina hhayi masikaze sizibulale muntu la thina le lokishini siyaziwa nje even nangegama lethu akekho umuntu owake washona ngezandla zethu nje elokishini ngaka kushuthi kuyaqala. Wathiwa wendoda ungasitsheli kanjalo la sizile ukuzophikisana uyezwa. Ngithi okay right athi uma yehlisa umoya mntanami. Okay mase kuthiwa mama sesekulale ayikho-ke inkinga le mgulukudu yakho le siyayidinga yo-4 ha into esizoyithini nale kwenzakalani. Hhayi kuthiwa le mgulukudu yakho sayidinga yazini mama ukuze singalokho esikhuluma kakhulu labafana bakho ukuze sixoxe nabo kahle nje awuthathe nansi inamba masiphuma la ukuthi bafika noma inini noma imanje usifonele. Hhayi bayibhale ephepheni beshiye kumama sebeyabonga bathiwa bevalelise. Kuthiwa wena ungalingi ubaleke. Lo munye lo engimshoyo lo ephethe ibhamu embili lo wethi wena ungalingi ubaleke. Kushuthi wangibuka ngangithemba mhlawumbe. Hhayi ngisho ngithi hhayi uyadlala lo baba lo ngeke ngiyibalekele mina into engayenzanga njengoba ngishilo nje nakuloya mfana sengisho ngenhliziyo lapha ngisho kumuntu sengisho lo ngenhliziyo ithi uyadlala lo baba lo ngizobafonela impela osiphe. Futhi wathi mengabe bephuma bethi hru bengena ile ntunjana umgaqo omkhulu lapho Phondweni ngabe ngidonsa ifoni yami ngabe ngihlala kuyona khulekani lapho wachaza. Manje lana sifuna ukuthi siyadingeka la ekhaya la funa sihlanganeni manje. Wathi ngathi fonela uSiphiwe uma wadonsa ifoni wafonela uSiphiwe wafonela uLungelo bafika
fika nomfana yize noma engekho lapho cause iy'ngane zazishocked ukuthi ngabe kwenzakalani ekubeni sitshontshelwe. Uyayizwa leyo nto leyo. Ya sasitshontshelwe kahle kahle nje ukutshontshelwa ngeke ngize ngikubeke eceleni ngoba ikona impela lokho okwadala ukuthi kuze kungene kulezi iy'nkinga lezi zokuthi umuntu afe nomuntu lo. Okay right, hhayi ney'ngane zisaxakekile kusenjalo, hhayi sibafonela oSipho bafike oSipho. Bathe bebefika oSipho, okay right, hhayi sihlale phansi khona le sitting room noma sithi ukuthi ngqum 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 ngqum. Bathi ngithi bese thuma hhayi mase ngithi hhayi madoda si-ready sesigawadonsa la madoda lawo. Hhayi siwafonele la madoda lawo afike ngesivinini futhi. Okwesibili-ke manje-ke asefika-ke manje-ke lapho-ke manje futhi asawufola amadoda lawo. Asahamba ngazo lezi moto lezi ngoba enye kwakuyigalofu. Mase kuzoba yilenye-ke le G_T_I noma Nhloboni. Awu-G_T_I mangicabanga cause isikhathi sesisidala siphelile manje iminyaka mhlawumbe engaphezu kwa-10 mhlawumbe umuntu uyabona. 10 mncane mhlawumbe yabo kodwa cause kwakuyigalofu kwangayona i-V_W mase kuba igalofu leli elinye. Hhayi zifike lezi iy'nsizwa kuqalazo uSipho athi izona lezi moto lezi ngithi mina izona lezi moto lezi. Athi umuntu waziwa nebhadi. Ngithi hhayi sobona khona. Athini uSipho? Athi uSipho kuyimanje laba kade kuyibona kade bebhonya kakhulu abasakhulumi. Cause khona iy'nsizwa ezazibhonya ngempela lapho ubone ukuthi okay ziyambhonya lo muntu lo. Yize masimvikele lezi ezayifuna ukumshisa kanjalo. Uyabona nje into enjalo nje. Hhayi athi uSipho umuntu waziwa nebhadi ayifike lezi moto ey'dilike. Phela edilike lapho la madoda le edilike khona awu-2 adilike ngalana-ke manje awu-2 aqhamuke ngala ngaphambili. Uyabo cause kushuthi sebeyazi ukuthi iminyango iwu-2 lapha ekhaya mhlawumbe ezobaleka. Uyabo hhayi qhamuke la madoda amanye angene ngasedanini amanye angene ngasekishini gulukudu yawu. Sanibona abafana bakaNdlovu kuthiwa yebo. Ninjani? Kuthiwa siyaphila. Mase kuthiwa yabona-ke bafana bami ngifuna ukuthi nisichazele kahle ukuthi abantu babulawelani. Hawu la bantu balokhe beliphindile leli gama ngoba ngithi ngibachazelile nje ukuthi thina sibulala abantu. Lo muntu lona ube nenkinga yani yabantu abafana nokuthi umphakathi. Bangibuza ukuthi yini umphakathi? Eyi kwathanda ukushwaxa ikhanda-ke mese bezongibuza kanjalo ukuthi hhayi bo la bantu laba kanti ngizothini nje ngizothi yini umphakathi ngoba ishusho ngesiNgisi uthi community kuyafana bathi yini leyo. Akubona abantu labo ngiyamtshela abantu cause amagama abo sasikeke size usibani bani usibani bani babe baningi abantu kushuthi kwakufuna kuboshwe inqwaba yabantu lapho kube kwakuya nalento yokuthi sithi thina usibani bani usibani bani. Shuthi umuzi each and every muzi kwakuzobhutshwa-ke lapha elokishini ngegama lethu-ke manje sekuboshwa-ke manje hhayi ukushona. Hhayi zisho lezi iy'nsizwa zithi hhayi okay right. Engathi lento eniyichazayo madoda sizwa nje. Hawu zashintsha lezi iy'nsizwa zathi lento esiyichazayo asizwa. Pho manje sokwenze njani? Hhayi kuthiwa hhayi wemama yazini khululeka relax. Asiboleke bona labafana bakho labo sizobabuyisa. Uyayizwa-ke leyo nto. Basiboleke thina bazosibuyisa. Hhayi futhi ngingay'tsheli nje ukuthi hhayi ngase kube khona into ezokwenzeka labo baba bazosibuyisa. Cause ilaba abasisha ngoba mina ngangiy'tshela ukuthi abantu ababopha ngempela ilaba abaney'nkanyezi amaphoyisa kanjalo yabo. Ngangiy'tshela ukuthi ibona-ke abantu ababophayo-ke labo uyabo. Hhayi basithathe thatha uSipho noLungelo bafakwe kweyabo imoto. Thathe mina noKhulekani fakwe kweyami imoto. Habi sahlukaniswa nangey'moto manje kanti inkinga ikuphi hhayi sami. Asifika futhi asikhulunyiswa la emotweni nathi asixoxi cause iy'nhliziyo zasey'bhekile nomunye inhliziyo uma ngicabanga yayisibhekile ngoba sesicabanga indaba yalesi sitori sokuthi kunomuntu osefile yabo ngegama lethu kodwa kunabantu phakathi ongeke wakwazi ukuthi ubabalule cause yabona lento ekuthiwa umphakathi nje iyohlezi kuthiwa umphakathi ngeke ishintshe futhi. Hhayi basithathe fike laphaya masifika laphaya kuthiwa se-GG ya GG. Hhayi sifika lapha e-GG hhayi
dilizwe lezi imoto engasidilizi ngaphandle inkini nathi ngaphakathi siyodilizwa kwenye indawana nje emnyamanyana nje. Ayi manje isikhathi sadiliza kule ndawanyana emnyamanyana ehotshanyana kuthiwa hey isiboshwa ngaleso sikhathi bathini sebekhuluma amagama sebewashintshile amagama wasafana nalawa ade siwakhuluma kade kukhona uma sekwahawa abawasebenzisa la ukuthi isiboshwa silixhube iphoyisa. Hawu sesiyiboshwa njalo. Okay right hayi ngisho hayi bayadlala labo baba laba. Hayi ngeke angikaze ngikuboneke nje uyantshotshela uyaboshwa. Hayi ngabe ibhadi ngoke ngibone kahle namhlanje. Hayi siye khona. Amasifika lapha kuthiwa fola la wena. Ngalesikhathi sathi sifola la qeda lapho simbuza amagama ethu fast. Vele bawaphethe yabo sekugqikizwa nje gqikiziswa ongakwazi ukuthi okwani. Ngiyitshela ke into ekuthiwa ishubhu ngizoyizwa ngendaba ke namhlanje yona ke lento ke kushuthi kwakukhulunywa ngayo kushuthi sizofaka uyishubhu ke la. Hayi sifole ngalesikhathi kuthiwa nimbulaleleni umuntu. Umbuzo oqalako wafika-ke loyo. Nimbulaleleni umuntu seliphethe iphepha leli linye livule kwenye indawo emnyama lapha into obona kahle ukuthi yabo la okusho ukuthi sizoboshwa la kodwa ngangayitshili lo kodwa ile ngabona khona ukuthi ayingeke ngathi sizoboshwa impela ke la. Hayi athi yachaza ubhuti omdala watholakala lethi ngathi ushova masi wathi usipheyi mangichaze semethi usipheyi mangichaze kwathiwa nina nidlala ngathi nina nindlulile kwadlula khona abanye. Hayibo wakhala bangakanani okhiye engakaze ngibeze nakamadala ejudeni engangiqala nje ukubeza futhi ngibagcina bakhala labo. Hayi saphonswa ngale kwalabo ke yashintsha futhi into futhi sibe uphonswa ngale kwalezi insimbi zalabo ke kwathiwa ginqa siboshwe. Hayibo sesabamba amakhanda kuthiwa ginqa siboshwa ngayitshetha engathi kuyadlalwa ke la uma uzothini walaba baba bathe bazosibuyisa nje kanti labo baba banjani lapha. Hayi asayichazeki indaba ke lapho. Indaba sesichaza indaba ke manje sichaza ngendlela kahle kahle ngathi kuyacrashwa manje kuyaxatshwana ithina nalabo baba nabafowethu siyacrash ukuthi yima nami ngifuna ukuchaza ayikho lento echazayo kwathiwa imani lapha imani kanjalo ningabe nisachaza anike nilindela. Hayi saphuma ibhontshi engazazi siqine isibhontshi sakhona silede siqine ayizaphuma ibhontshi. Okay makuphuma lezi ibhontshi no hayi silale kulezi ibhontshi silale ngomgqibelo mase siya decide la ngaphakathi into esoyithini le. Okay kwasho ukuthi uma wesefoneliwe lapho sisebenzisa ummeli wani ke lapho illegal aid board futhi naye siyatshelwa ukuthi usezohamba lo mmeli lo asizame ukuthi senze njani either sishintshela kwenye illegal aid board noma sizama ummeli uyabo kodwa uyabona ukuthi okay right la sesidokile la kahle kahle sesitokisini ayafika uma ethi silethele ukudla lapho siyaplana nabafowethu kwaye mina-ke ngangiyibhemela ugwayi angisawutholanga angisabhemanga akubhenywa kwala akubhenywa ngokhozi sasizobathathu ubani uzobheka omunye la ngoba safika kuwumgqibelo kwawulesihlanu mangawona umgqibelo kuthuli kukhwayithi kodwa uyezwa into eyenzakala la ngezansi kwakhona kulezi ndawo sesiyakhala isigubhu la bayankwariza-ke abantu-ke manje maleyoshona nje ilanga iluzwa khona ukuthi hayi ngeke bayankwariza-ke abantu balala ngezansi ngoba because kwakuneredi yayilokhu ibelesele ngilokhu batshelo sibheke ukuthi uyasizwa yini leso sigubhu athi uma nikukhohlwa isigubhu sikhala emnyango wena usungaphakathi manje hayi bwendoda usangaphinde ukhulume lento esifuna ukuphuma la afike uma esilethele ukudla lapho-ke sekunesinye isiboshwa-ke lapho-ke manje esesifikile futhi kwakuthiwa usine umfana wafika laphayana-ke lo mfana loyo ey'khalela ngey'nto zakhe naye zasemhlabeni ey'juqelwa izisu cause simsiza sasimsesenga wasithanda wasikhonza lapho esikhonzela ukuthi okay lapha bayangisesenga lapho sagcina siphunyule ngaloyo ntutshana-ke ukuthi mina ngikwazi ukuthola ukuthi ngibhema ugwayi ngithole ugwayi futhi nalapho nganguqala ngokugcina cause nga-decide ukuthi ugwayi ngeke usangisiza ngalutho esimeni esikanje sekumele ukuthi nje ngivele ngikhohlwe ugwayi ngoba kuyacaca ukuthi ugwayi njalo mina ngohleze ngukhothama okay right ayathi usine hayi sibhemisa usine sihlale-ke nosine sihlale
Gqibelo, Sonto, ziyangena iy'nkantolo ngakusasa umsombuluko. Angene umani ummeli. Lo mmeli lo uthengwayo-ke manje. Eish, hibu. Kwenzakala kanjani la? Lapho-ke akabizi uyafa lo mmeli lo. Each and every ikhanda lendoda ulidla enkulu kabi imali ikhanda lendoda. Yize noma ngingasacabangi kahle njengoba ngisho ukuthi isikhathi esidala. Kodwa welidla ikhanda lendoda welidla imali yangempela ngoba uma ongangokuba egcine ukhiphile u-15 each and every day masiyoqula. Funala lo 15 ube sesandleni obu-20. Uyayizwa lento kusho ukuthi lo muntu lo wedla imali yangempela ngaleso sikhathi leso. Ayi sisala etoksini zakhona la eJiji ngaleso sikhathi. Ayisiphume siyongena iy'tokisi umsombuluko-ke namhlanje. Uyabo hamba nalo Sne lo mfana lo thiwa uSne. Okay right, hayi lo mfana kusho ukuthi ngidla impilo yakhe yena-ke ijele kwakwese kumhlala umuntu nje ojwayele ijele. Ngeke ngisho ukuthi umhlala jele umuntu ojwayele ijele because wawuza ilanguage yakhe. Le ngabona khona izinto ziyashintsha-ke la. Nolimi engathi lishintshile manje olukhulunywa lana alisafani nalolu limi esilikhulumayo. Hayi sinena-ke okay right. Bese lo mfana lo asiphi i-advice ukuthi we madoda niyabona ukuthi mina ngiyaphuma nina niyoboshwa. Hayi bo wendoda ungayisho kanjani lonto uthi wena kusasa uyaphuma nina niyoboshwa. Athi nje le case yakhe yena ayenzile incane kakhulu uyaphuma nangempela. Hayi sihlala ushaya umsombuluko afike umana lo mmeli okhokhwayo. Okay right, afuna ukusibona lo mmeli, asibone lo mmeli exoxe nathi sibingelele advise ngama-advice akhe. Inhliziyo vele lapho seyishintshile because sesiyabona ukuthi thina nje mfethu sesifana nabantu njengathi sifile siphila. Yebo lento yoba sithi akekho nje umuntu owake waba naleya nkinga efana naleya ekhaya. Leyo kuvele uboshwe nje uboshwe into oyibona kahle ukuthi yabo la untshontshelwe. Okay right, ufile umuntu kodwa untshontshelwe cause igama lakhe lilokhu eliqhamukile kulokhu ukuntshontsha lokho. Uyabo. Uma afike nayo lo mmeli ateke over akalithathe icala lo mmeli lo. Kube ngathi uzosisiza lo mama lo. Kube ngathi uzosisiza cause kodwa imali uyidla lo mama ngoba imali nje bangisho nje ngithi o-15 uma uthi njalo umama eso-attenda nje funela abe nemali impela ethanda ukucokama. Lapha sisebenzi-ke lapha angisasebenzi-ke lapho ngoba phela manje nansi inkinga-ke manje kwase kuyile nkinga eyayisidala ukuthi sengivimbeleke ngisho nasemsebenzini angitohozi. Abafethu bayafunda vele uma bebaphakamisa ngokufunda mina ngisatohoza. Okusho ukuthi umamkhulu uma ngeke asalekelele lowo muntu la uzozonke lento uzozibonela ukuthi wenza kanjani. Hhayi ukuthi thina sasiy'tshela lokho. Ingqondo yami mina indlela engangicabanga ngayo ukuthi okusho ukuthi uma indlela le yajeziswa ngayo ukuthi uzozibonela. Okay, hayi atheke over-ke lo mmeli. Metheke over-ke lo mmeli sihlale kube ngathi siyaphuma indlela enza ngayo sicelela ibheli. Kube ngathi siyaphuma each and every indoda ishawe ngemali impela imali ethanda ukuthi ukucokama. Okay kube ngathi siyaphuma kanti hhayi asiphumile basasifuna khona. Kube ngathi siya-attenda. Le ngabona khona ukuthi okay right engathi izinto ziyashintsha-ke manje avele athi lo mmeli ngeke yazini leli cala leli liyingozi lilodwa nje. Yabo mina into engizonicelela yona nini ukuthi kwehla iminyaka. Kwehla iminyaka okusho ukuthi siyoboshwa. Yabo hayi angacacisi naye ukuthi hhayi niyoboshwa athi uzosicelela ukuthi kwehla iminyaka nje yena noma sishawe nje singaphandle. Yayizwa loo nto. Hhayi sitshele ukuthi hhayi ngeke ngoba siyakhokha sabasebenzi bakhe kusho ukuthi njengoba sihambe sesifana nalento ekuthiwa amaklayenti manje hhayi sophuma. Akusho ukuthi lo mama-ke lona-ke hhayi athende-ke ngaleyo ndlela-ke kusho ukuthi acele ngale ndlela ecela ngayo. Hhayi kusho ukuthi isicelo sakhe siye ngokuphumelela kodwa manje hhayi lokho ukuthi thina sokwenza ngale ndlela ayishoyo ukuthi thina sigotshelwe ngaphandle noma sigotshelwe kanjani. Savele sagotshelwa ngaphakathi lapho le ngagotshwa khona-ke lo 7 years ngahlala 3 years 6 months ngaphakathi ejele. Lapho-ke kahle sasherisha iminyaka impela ngoba kahle lapha mangicabanga kwakumele indoda ithathe u-10 weminyaka njengoba sasherisha le minyaka u-3 years 6 months ingaphakathi kulo 7 years. Okay right, hhayi
Okusho ukuthi lo mama-ke lona-ke okay isitori sakhe siphumelele kodwa inkinga ibe sekutheni-ke okay somgcina-ke nina emajele angaphakathi. Eyi, nanso-ke enye inkinga futhi kuzosugcina emajele angaphakathi zishisa kanje la, hhayi kuye. Okusho ukuthi manje sekufuna sihambe siye Westville. Asho uSineya, athi uSineya uyaphuma. Okay right, uyaphuma Sineya kodwa khona umuntu engizonixhumanisa naye. Okusho ukuthi akhulume nabo kozakwabo. Ayona ukukhuluma nabo kozakwabo. Kube nozakwabo esitholana naye-ke abakhulume naye batholane kwakuthiwa u-Opperman. Ekuyena-ke komunye umfana wekhaladi futhi owasisesenga lapho wasisiza. Lapho sihamba nolofu owodwa wesinkwa siwu-5. Yes, silambile, akudleki, siyacabanga. Izalutho sisherishe ulofu owodwa wesinkwa onejamu. Ya. Ayisihambeke nalo mbhemi kuthiwa u-Opperman, sihambeke nalo mbhemi kuthiwa u-Opperman. Shuthi nayo hambe sisesenga-ke sivikela-ke ngemithetho yabo le singayazi yakhona lapho-ke hambe sivikela ley'tokisini. Sasey'tokisini hambe sivikela sihambe sayitshela ukuthi nalapho sophuma futhi. Ingqondo yethu sayinika ukuthi hhayi so-attend-a la sophuma. Njengoba bethe bazosigcina ey'tokisini zangaphakathi so-attend-a sophuma. Ayi, lapho khona le ngahamba khona ngabona ukuthi hhayi ngeke ngazuza ukuthi kushubile-ke la ngaphakathi ngoba ngathi ngifika nje mina ngangiqala ukubona la khona emhlabeni ekunamadoda wodwa ngaphakathi. Yikho inhlobo yendoda engekho la, izinja zila, amadoda agadwe ngezinja, isandla funa sihlaze sisekhanda, hhayi isandla usixegisele phansi. Ayibo kwenzakalani kuleli zwe leli. Ngathi ngisababaza lokho yaqhuma idonkeyipiri. Qhuma idonkeyipiri ngasikhathi kuqhuma idonkeyipiri kwasala isicathulo. Yabo, kuthe makusala isicathulo la ngibuza ile ntunjane lona lo baba lo wendiwe wathi why you standing like a god? Yabo. Ngamtshela I'm not standing like God, my shoes. Yabo. Kwaqhuma idonkeyipiri kusho ukuthi kwasala isicathulo. Ngasicaphuna khona ngendlela nami kodwa yenduku ngasicaphuna ngabe ngihamba naso. Ngayitshela ukuthi hhayi ngeke sophuma la engazuza ukuthi sesiyabizwa nangunommeli usibize eduze ukuthi hhayi asibuyi. Ngitshela sengibona lobu bunzima-ke manje sesihlangabezene nabo la ngaphakathi ey'tokisini nje safika nje nendlela nje kwenziwa ngayo la umuntu ashawe ngonyawo ayongena esithini ethoyilethi. Eish, kwenzekani la? Hhayi, okay right, hhayi siy'tshela ukuthi hhayi okay right, ngiy'tshela ukuthi hhayi ngizophuma-ke la siyaphuma nabafowethu. Sahambe siyo-attend-a, hhayi masifika siyo-attend-a. La bafika khona-ke basigadlaza iminyaka-ke lapho yangempela-ke indoda la khona nendoda eyafike yathola khona isixwayiso seminyaka yayo nanokuthi-ke yona yophuma emva kwesikhathi esingakanani-ke. Okay right, hhayi basithathe again futhi labantu laba basisendele khona eWestville. Sekuthiwa-ke manje siye-Westville-ke manje emajele angaphakathi yashintsha-ke into asisayi ey'tokisini semajele angaphakathi. Okusho ukuthi siboshwa manje. Ayile ngabona khona hhayi abazali abathi ukuthi ukuxegisa umoya nje bathi ukuthi ukwehlisa amaphaphu siyaboshwa la nabafowethu. Mina ukhulekane uSiphiwe Ulungele. Okay right, hhayi umfana weyisalele-ke vele ngoba wengena story ngalelo langa lelo samkhipha eceleni babefuna ukumfaka kodwa bona thina sazama ukumkhipha eceleni samkhipha cause ngoba wengekho esitorini. Ayisihambe-ke siyofakwa khona-ke emajele. Ngalesi sikhathi sihamba la kube khona indoda engishuthe kosheleni ngenye indlela la emotweni. Hawu lo muntu lo engathatha imali yakhe athi ayiphathwe yimina ngokuthini na? Yabo. Angitshele lo wasekhaya omdala athi hey wena uzoshawa la, lahla phansi lento le. Yini ndaba lo muntu yena wakushuthe kosheleni? Mase ngiyabaqathaza labo sheleni bengaboni la madoda lawa, ngibaqathaze phansi labo sheleni lawo, bawe labo sheleni labo. Ayi, sihambe siye sifikele komunye umhubhe. Lapho bathi isemarempini mengabe beyibiza ngegama khona-ke lapho khona noma isemarempini ngoba ile kufika khona kwenzeke khona iy'nkinga zakhona yini ngaphakathi. Okay, hhayi masifika le emarempini ngiyawabona amanye amadoda agqoke o-orange alokhu ethi shwi. Ngibona ukuthi yabona-ke la engazuzuza ukuthi umuntu uzoboshwa lokhu kwangempela-ke manje-ke hhayi lokhu kokudlala-ke se-social iminyaka-ke manje engiyibuka le ekhadini. Yabo, hhayi okusho ukuthi lapho-ke sidilizwe mina
sesidilika-ke manje ngokuhlukana-ke manje le ngabona khona engathi sinenkinga-ke la. Mina uKhulekane, uLungelo, uSibhemu eseyayiswa kwenye indawo. Awu, lo wasekhaya wayiswa kwenye indawo sizoyithini? Ngithe sengiyezwa kuthiwa uyiswa eJuvenile. Yini iJuvenile? Kuthiwa elinye ijele elikwazi ukugcina abantu abancane elikhona la ngaphakathi. Ha! Ha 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 ha. Hayi siye nokuhlukana-ke okay-right, hayi ibe khona inkinga, hhayi ukuthi ingabi khona inkinga. Inkinga iya ngokwanda, ziya ngokwanda-ke kusho ukuthi manje lezi nkinga nangokusondelana kwazo. Hayi dilike thina-ke noKhulekane-ke lapha emarempini-ke kwaba khona into ethi angivusa amehlo. Sebangivusa amehlo ngithi nhla, mangithi ngiyabheka, hayi bo, lo muntu ogqokisa abantu lezi ngubo e-orange ngathi ngiyamazi nje, uyabo. Hhayi ngiyamazi nangempela, usibanibani wakasibanibani, uyabo, wangasekhaya. Mese yangibuza naye, wendoda, wangibuka engathi uyangazi nje, yabo. Hhayi mase kube khona into ethi thula, ngoba lo wasekhaya ungitshelile vele uthi wendoda ungavele ukhulume noma yini lapha ngaphakathi ngoba laphayana kuney'nkinga zakhona ezambe vele. Hhayi kube khona into ethi angithule, yabo. Mese ngibuza ukuthi yini wena, wangibuka nje. Ngiyakubuza ukuthi mina wangibuka engathi uyangazi nje, ngathula. Ngikarateka ukuthi lo mfethu lo usazongilethela i-uniform. Mase ngiyamtshela ukuthi mina ngiyakwazi usibanibani wakasibanibani ngikwazela endaweni ewukuthi. Wathi ha, ubekwa yini pho la? Mase ngiyamtshela ukuthi hhayi la kufa umuntu kanje, ngo-1 and 2 kwafa umuntu eshawa umphakathi. Kodwa manje igama-ke sesizolimela ngoba manje sesizolimela nje lisho futhi ligcwale umlomo ukuthi okusho ukuthi sekuyithina manje ngoba manje into ijikile manje, isijike ngathi sekuyithina manje sibulele lo mfana wakaMemele. Ayizwa leyo nto. Hhayi, okusho ukuthi lo mngani wami lo ngalesi khathi sibuyela ngala enginike lezi ngubo zakhe, mase sixoxa, mese yangitshela ukuthi yazini ngizonishintshela amakhadi, ngizonenzela amakhadi. La makhadi lawa ngifuna uyonifaka straight endlini yami le ngizofike ngifikele khona ntambama mase ngibuye ematohweni. Okay, uyatohoza la ngaphakathi-ke, hloboni yetoho le, athi yona le engiyenzayo njengoba ngigqokisa nina nje. Wonke labo lo life wami ngiwushayela ukugqokisa nina. Ha! Futhi uthi, hhayi, ngithulele ngimbuke, asinike ley'ngubo zakhe ngigqoke, anginike leli thikithi lakhe, lishove khona endlini yakhe, erumini enenamba ngoba laphayana izindlu ziney'namba kahle kahle, ziney'namba o-1 2 bani, mase kuba o-6 2 bani, zinama-alphabet. Mina ngayise-medium B, le engangikhona, inamba 7, inamba 11, medium B. Hhayi, kushuthi-ke lo mngani wami lo afike ntambama. Hhayi mese ethi ntambama, ubone ukuthi yabo inkinga isankulu-ke la, engazi uzothi ayikakabi encane, engazi uzothi mase azoba nenkinga-ke la. Lo mngani wami ngakusasa siyathuthwa la kulezi ndlu lezi esihleli kuzona, siyathuthwa siyiswa kwenye indawo. Hawu, laphi futhi manje? Athi siya kuma-section. Ha, yini ama-section? Izona-ke lezi ndlu ey'ney'namba-ke ama-section. Le ngafika khona-ke mina ngangena enamba 11, e-medium B. Hhayi, hlale-ke lapho-ke okay right, ayenze le nto-ke yakhe amathikithi kusho ukuthi nginyuke-ke ngiye e-medium B. Nabo uKhulekane ehlala enamba 7, benoLungelo bahlala enamba 7, mina ngihlala enamba 11. Ukhosini kwathiwa kufanele sihlangane, yabo, ngoba sabandawonye nangokwey'bongo, akufanele sihlangane, ubani obhemayo. Kwacaca ukuthi sithi sonke, masithi sonke asibhemi soyiqhatha nenkinga la. Ngiyayibona le nto isiyinkinga ngoba umfowethu uKhulekane washo ukuthi akabhemi yena uyafunda, kwathiwa ngala Lungelo wathi akabhemi yena udlala ibhola futhi ubuye abe umuntu wesikole. Kwathiwa eceleni uSiphiwe cause ngangingasambali uSiphiwe wesekwenye indawo uSiphiwe, besebekwe kwenye indawo uSiphiwe, le kolokhunjani ko-Juvenile, le ngingafiki khona, engingakwazi nami futhi ukuthi ngihambe ngize ngifike khona ngoba ijele akukhona kini ejele, ikweminye imizi laphayana yamanye amadoda. Hhayi,
ngihlale-ke lokhunjeni medium B, ngihlale ngenze into zami nokhulekane noLungelo bedlala ibhola. Iyona-ke indlela leyo-ke mangicabanga futhi enye yezinto eyadala ukuthi sicishe siphile kangconywana, 'cause abafowenu yabona bebenethalente, ithalente labo belisebenzisa. uLungelo wasisiza laphayana ngoba uLungelo benokhulekane bona bebekwazi ukuthi beyodlala ibhola. Mina ibhola ngangilidlala qwaba ngoba ngangithi uma ngiyodlala ibhola bethi abaphili negwegwe. Xa-ke ukuthi yini isigwegwe, okusho ukuthi isigwegwe mina angiyazi leyo nto leyo ngaleso sikhathi ngangingayazi, angazi nanokuthi yini. Kwathiwa ngiqonde, ngibe ngiqondile vele, bathi angiqonde, abafuni shuthi ngidlale ibhola, kodwa futhi bayafuna uma kuyodlala izindlu ukuthi ngiyixhase indlu, ngidlalele indlu yabo. Futhi mina ngizokwenza into abayithandayo ngesikhathi sabo. Yila khona kwangicacela khona-ke lapho ukuthi hhayi-ke ndoda funa uyibambe iqine la, because obhuti bami angilali nabo. Ubhuti wami ulala enamba 7, nomunye ulala enamba 7, omunye ule koJuvenile, mina ngisenamba 11. Ngihleli nala madoda lawa busuku nemini, laba basekhaya ngibabona kancane mina. Lezi nsizwa lezi engihlala nazo le endlini ayithandi ngiye njalo endlini yabo, ayithandi, yabo, because ngangibuye ngibe nemibuzo engibuzwa yona ukuthi uyonzani enamba bani, usufuna ukushintsha indlu. Ngithi cha, yabo, angiphile-ke lapho kuze kufike lesikhathi sami-ke salo mnyaka. Iminyaka-ke iyahamba phela njengoba ngangiphila lapho, iminyaka iyahamba-ke njengoba ngangiphila lapho, kuze kufike isikhathi sokuthi ngishawe ngale nto ekuthiwa i-draft, uqoqajele. Bayibiza ngoqoqajele-ke i-draft. Inhlanhla-ke lo qoqajele wawungangishayeli kude, wawusungishayela medium C. Lengacacelwa khona-ke ukuthi okay right-ke la, futhi bangitshela abanye bathi hhayi ithikithi lakho mase lithi medium C usuyophuma, usuzoshayela isikhathi sokuphuma uma uyiphethe kahle, uyabona. Ile ngafika khona-ke lapha e-medium C-na-ke isikhukhula ngoqo ngashawa ngayo e-medium C. Fike e-medium C ngifike ngihlale mangicabanga iminyaka yayisisondela futhi yokuphuma lapha, mangicabanga ngase kuwu-2 piece, 2.5 iminyaka engase ngizowushaya lapho before ngiphume, nabo. Hhayi ngihlale e-medium C, ngalesikhathi ngiyosikalwa ngakusasa, ngisanda kufika e-medium C ngiyosikalwa. Lapho-ke e-medium C kwangadlalwa-ke khona le kwafike kwathandwa futhi ukuthi kube ngazuzuthi hhayi-ke kuyangishubela-ke le ngakhumbula khona abafowethu-ke engabashiya e-medium B, ukuthi hhayi ngeke ngathi ngahamba rongo la, ngishiya abafowethu kanti vele ngangingayicelelanga i-draft nje into eqhamukayo. Okay right, hhayi kwathanda ukushuba. Indlu engihlala kuyona akwenziwa noma yini, noma ingasiphi isikhathi. E-C1 angihlala mina e-C1 enamba 1 esiside. Hhayi bona uthi okay la isemabhubesini la, sivulelwa ngesikhathi la esiside, akuvulwa noma yinini la. Kunezinto ezenzakala, sivunyelwa ngisho ukuyodlala ibhola, ugeza ngesikhathi sawo la madoda lawa, ugezi ngesikhathi sakho laphayana. Methi la madoda nje awume nje la indaba zokuxhaphazisa amanzi ayisetshenzwa leyo nto ngaleso sikhathi, uzogeza ngesikhathi sabo wena mase befuna ukuthi ugeze wena. Hhayi ngihlale-ke lesi side enamba 1, okusho ukuthi idlozi lasekhaya liye nokuthi mhlambe liyasebenza angazi, kodwa ngangicabanga ukuthi mhlambe liyasebenza ngoba ngathi ngihamba ngedwa ngisajulile lapho, hambe ngiyibukela abantu abajimayo lemarempini, ngiyakhuphuka ngesibhedlela phezulu, yabo. Ngangihambe ngithi nje ngike ngiyikhiphe ngesibhedlela, yabo, ngihambe ngibuka labantu abaphakamisa iy'nsimbi. Hhayi kwaqhamuka elinye iphoyisa futhi, sawubona mfana kunjani, hawu ngiyaphila, usibanibani wakasibanibani, ivele ithikithi libhaliwe, mase ngiyavuma, yebo mina nguSifiso wakwaNdlovu. Kuthiwa inina laba enibulala umuntu lapha kwencane, ngithi mina hhayi kuthiwa ithina baba, kodwa hhayi ukuthi thina kuwumphakathi. Athi mfana wami iy'nkinga ey'kanjalo azandele bani, mina into engizokusiza ngayo ngizoku-ofarisha itoho langaphakathi, itoho langaphakathi. Alo baba uyakwazi ukupheka uphuthu? Ithi mina yebo. Athi ngishoda ngokuka abapheka uphuthu. Hhayi ngiyitshela ukuthi hhayi kwalolo phuthu ekuthiwa liyaphekwa, hhayi mhlambe lolu phuthu ibhodwe encane, kupheka uphuthu nje, yabo, kupheka uphuthu ngebhodwe encane. Heyi angivumi,
akafiki lo baba lo ezongilanda endlini-ke manje le ngihlala khona, afike ephethe yonke impahla yami nezinto. Hhayi, shuthi athi lo baba into engingakusiza ngayo mina ukupheka lolu phuthu. Ngalesi khathi ngisayitshela ukuthi hhayi, uphuthu uhlamba into ephekwa nje ngasekhaya. Ngivumele phezulu ukuthi yebo, ngoba ngiyabona ukuthi okay right, yabo le engihleli khona angihleli kahle laphaya le engihleli khona. Yabo, sebefuna futhi nendaba yokuthi manje ngazuza ukuthi ngayenza lento zabo, ngikhuluma indaba zalezi zinto inombolo kahle kahle. Ngisho nje ngiqondise base befuna ukungifaka enombolweni. Eyi, siyabona abafowethu, yebo abayithandi inombolo kodwa okay right, ake ngiqale ngibone ukuthi izongiphathelani. Hhayi, angithuthe lo baba lo angiyise ekhishini ngalo lolo suku lolo. Ngalesi khathi engiyise ekhishini, uma ngifika nje ekhishini, ayi kuthiwa ya ndoda, ungalimela leli bhodi. Engithi ngiyalibheka leli bhodi, ibhodi elingaka. Mase ngiyabuza baba, kuphekwa kanjani kuleli bhodi avela adonsa 25 kg yabo-2 bempuphu. Athi wena uphekela amasekshini amabili, njengoba uphekela amasekshini amabili, wena uzopheka upheka labo 25 aba-2. Indoda nendoda inebhodi layo eliphekayo-ke lapha ekhishini, amabhodwe kagesi, kodwa amabhodwe makhulu, amaphini into engingakaze ngiyibone, engingayazi na ukuthi ngaqala ngigcina futhi ukubona inhlobo ekanje. Ushayele ibhodi, ushayele laphaya ngephini. Hhayi, fike lapha ithi ngifika ngigaxwe ngamadadla. Hhayi, ngagaxwa amadadla manje, ngashintsha i-uniform, u-correctional, ngagaxwa omhlophe. Hawu, kwenze njani kahle kahle, nginikwa isigqoko lesi zokuphaka. Ngabe ngikhonjwa kubona labo 25 kg, wathi uyakwazi ukuqukula impuphu? Ngathi yebo, ngiyakwazi ukubamba impuphu. Kwathiwa uyiqukule manje. Hhayi, ngiyiqukule impuphu, ngibeke egxalabeni, mase kuthiwa iphonse la, mase ngiyayiphonsa-ke laphayana-ke ilosha imnika wakhona, iziyobhakazeka lapha enzansi le engizofike ngiyilinde khona, mase ngiyayithatha ngiyifake ebhodweni-ke la. Yabo, ayikho-ke into engekho-ke ile ngaqala khona ukubona ukuthi hawu, ijele linani ekhishi. Ikhishi lakhona ayikho into engekho khona, ngisho o-bread store ngaphakathi, o-egg store, le kunamaqanda, izinkwa, kodwa iqanda lakhona mkhulu luthi alithoswa, liyabhoyilwa, lidliwa libhoyiliwe. Amaklabishi, lapho khona iklabishi lakhona liqotshwe ngazo uzuthi, ngazi kudladla, angazi liqotshwa nje, uyalibona nawe hhayi leli klabishi limajazi leli, angazi ngizolidla kanjani leli klabishi. Le engangiqala khona-ke mina ukudla uphuthu unyaka wonke ngingalishintshi unyaka wonke ngidla uphuthu, qho uphuthu, ngoba into yakhona inempuphu. Uma ungadlanga ipharishi uzodla uphuthu, uma ungadlanga lolu phuthu kuzomele uy'nikele emaphayilizini lapho udla isinkwa. Engave ngabona ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukudla isinkwa mina each and every qho, okungcono ngiyishayele uphuthu nje each and every day. Ayikho into engingayenza futhi ngeke uze kushintshe futhi, iyona indlela engizokwazi ukuzama ukuthi ngiphile ngayo-ke le. Hhayi, ngishayele lona-ke uphuthu lami, ngiy'dlela lona-ke mina uphuthu lami lolo. Abafundi, inyama sithi sayintshontsha sayithosa, uhambe emalahleni. Yabo, bathi hamba emalahleni. Yabo, bakushayela ukuthi umphathi wejele angakuboni ukuthi ushayiwe. Yabo, ukuze ubone ukuthi kwalona ilento enjani, ujele lo kwayena, eyi, omunye umuntu ophila komunye umhlaba loyayana, akuhlalise njengengane kanje, akushaye la phansi wenyawo. Bathi bona uhamba emalahleni, ungakwazi ngisho ukusukuma, iy'nyawo lezi, ungakwazi ngisho ukusukuma, ushishilize ngezinqaba. Bebekutshela ukuthi sukuma ngaleso sikhathi leso. Yonke into yalapha inenhloko, inokuhlukumeza nje mebethanda nje, ngesikhathi sabo mebethanda nje, inokuhlukumezeka, inenhloko impela. Hhayi, okusho ukuthi lipheke-ke leli khishi, sengilindele 2 half minded lo, 2 piece lo, iminyaka le mibili nohafana le, kufanele ngihlale-ke manjena-ke manjena. Kodwa mina ngiy'tsheli ukuthi iminyaka iyaqhubeka, kodwa ngiyabona ukuthi hhayi iyashayeka, iyazameka kodwa iyaqhubeka. Manje beloku benginika ithembana, eyi ngiyababona abantu bayaphuma, kusasa ngiyahamba, hhayi bo, kusasa ngiyahamba, hhayi bo. Mina ngophuma nini kule ndawo le, lapho sengablokha ngisho oma bey'ngane efonini cause angifuni ukuzwa isitori sakhe sangaphandle. Nokuthi uyamfonela umuntu uthole ukuthi uphuzile, le khona kugcwele, isho i-guilty conscious ukuthi hhayi ngeke uyafeba le khona. Yabo, yayona-ke le nto yadala ukuthi-ke lapha ngidilithe kwayinamba zabo, ngingafuni kwamali kubona, ngiy'philele nje le mpilo engase ngiyiphila cause imali ngase ngiyihola, kodwa hhayi ukuthi imali engathengi ngatheni.
ngosuku uyawuthi bengicabanga uyasithikisa isihlanu lapha mangalona ishumi. Ncane leya mali leya, uyibona le khadini mangabe usuyothenga futhi imali yakhona uyiphathi ucash, unika iphepha elibhaliwe ukuthi imali yakho u-R30. Kuze ngisho ngithi hayi mhlambe ingakho ngithi ayihlambe isihlanu esithikithwayo noma ishumi, ngoba ukwazi ukuthi ungasebenza inyanga yonke wena iqede iphepha libhale u-R30. Imali oyibona inkulu kakhulu laphaya ile mali le osuke uyifakelwe abantu bakini, ngoba usukwazi ukuthi abantu basekhaya bafake u-500 ephepheni. Ngoba befaka u-500 futhi le mali yona ingena kuleli phepha nayo, ngoba nawo lo 500 wakho awutholi ucash. Kushuthi uma ungoqo uzosebenza ngaleli phepha up until uzuphume, ungayitholi le mali uyitholele kakhonke eThekwini, kakhonke uyithola khona isiyamaphepha-ke ngoba usuphuma. Uqala khona ukuhlangabezana imali ngezandla, abayifuni imali esandleni, bayabhaqula ngemali. Abadlali bayayishaya futhi mangabe uphethe imali, akudlalwa-ke imali nje ayiphathwa laphayana. Imali uma uyiphatha ingqondo yakho uma ungabanjwa nayo fa uhlale wazi ukuthi uzoyimela kanjani isitori sakho nale mali yakho oyiphethe wena. Ayi ngihlale-ke lapho ngibona ukuthi hayi ziyaphela-ke manje lesi sikhathi sithanda ukuthi engathi siyahamba, hhayi ukuthi siyaphela, siyahamba. La ngakholwa khona uma ukuthi mina hhayi engathi sengizophuma ngempela yila khona. Angithi lapha kunezingcingo, hhayi amafoni, izingcingo lezi zasodongeni. Bona izingcingo lezi zasodongeni othelefoni. Mangikhala kuthelefoni ngathola ukuthi uSiphe engazi uzothi kade efunda njengoba kade efunda le kade ekhona lapha eJuvenile. Engazi ukuthi uSiphe nejele lisheshe lambhekela elingathi ucabanga ukuthi usezophuma, yabo. Naye ngempela ngathi sathi ngithi hayi ngisahixwa yilokho. Ngithe ngifona futhi hhayi ngathola ukuthi uSiphe usesemnyango ula, usephumile. Wafika futhi ezongibheka. Awu bafu, sagqoke kanje engamtshela mtaka baba. Ngisagqoke kanje kodwa mangicabanga kusele 2 weeks noma 1 week ngiphume manje. Hayi athi uSiphe okay ayikho inkinga mfoka baba. Mina bengithi ngikulethele iy'ngubo zokuthi hhayi ngoba ngiphumile nawe usuyaphuma ngokhozi okhulekane bayaphuma kusasa. Lapha ngiphathekanga neze kahle ukuthi hawu kanti kahle kahle isigwebo lesi sakhona siyinto enjani isigwebo. Saqala sashaya ngawani manje ngaphandle, mina ngasala mina kanti yini inkinga yami ngempela. Hhayi futhi babesangivova inkani abelungu. Hhayi ngangempela hayi bangivova labelungu, kusho ukuthi bangivova-ke ayiphelele lo 2 weeks. Aphinde afike futhi uSiphe. uSiphe bafo kuhamba kanjani? Mase ngimtshengisa ithikithi, hhayi nali ithikithi. Kade ngihamba ama-attendance lawa la ngaphakathi ukuthi yini ama-projects lawa akhona ashoyo ma-LD bani, nanokuthi wena uma uphumela emphakathini usangakwazi ukuphila nabantu, iy'nto ey'njalo nje. Kushuthi kahle kahle wena bayakuvuseleka ukuthi manje usuzoba umuntu, uyabona. Sekuzophela lokhu kade ukucabanga cause lapha mfethu, mfethu awucabangi kahle lapha, ziyabuya baba. Ziyabuya baba, kugezwe ekuseni kusa u-2 noma ngo-3 kuyagezwa lapha. U-showcase kuyagezwa. Muke wayothinta into enjengokugijima, ngisho ukuthi ugijime kancane wenzani kodwa fa uyogeza-ke futhi emva kwalokho futhi. Ziyabuya lapha kuyavukwa kuyagezwa amanzi abandayo. Okabi laba mebevuke iy'nto zabo babuye bazenzele iy'nto zabo la ngaphakathi. Obona kahle ukuthi yabo lezi zinto lezi kwawena zikubeka engcupheni. Ayibona leyo nto leyo. Yila khona-ke le ngabona khona yabona impilo yala angiyifisi. Ngibe ngikhona kodwa. Phela athi angisebenzele kulelo khishini lami ngiye nokujwayelana nabanye abasebenza ekhishini. Benanokungi-motivate ukuthi hhayi ndoda usuzophuma ndoda musukushawa uvalo ndoda qina isibindi usuqedile. Yayibona nje leyo nto leyo. Kodwa ungalivezi ithikithi lakho kwabanye nje ubusuzophuma ngoba manje asekwenzakala ezinye izinto kanje. Ziningi-ke izinto ezenzakala lapha ngaphakathi engeke ngayichaza cause abanye bayayihlanakazela iy'tori zalapha ngaphakathi. Omunye usibeka ngendlela yakhe, omunye usibeka ngendlela yakhe. Kanti kahle kahle amadoda alapha ngaphakathi adonsayo mabili esebebamathathu ngephoyisa. Ngisho bebaningi bebangaka. Amadoda nje adonsayo laphaya, imibono uma ngabe ingasahambiselani lapha awuvele wenze noma yini ngesikhathi sakho, akukhona kwakho laphayana. Laphayana uma uzokwenza into yakho isuke yaziwa ukuthi uzokwenza ukuthi ngasiphi isikhathi wena nobani.
ngoba amadoda aphethe laphaya ayabonisana futhi la madoda lawa mangasho kuthiwa makithi ngiyabheka lapho ukuthi okay right nama-realize asengiphumile ukuthi okay shuthi la madoda amabili mese egadwa ile ndoda ewagade ngedonkipiri ukube lapha ngaphakathi awabonisani ngabe si-corrupt ngoba mina ngithi ngiyajima i-boxing shuthi ngabe ngisukuma ngisha omunye ngequpha. Ayikho-ke lo mthetho lapha awusebenzi. Uzobona nje mangasho wenze lokho ukuthi uzozibonela nawe ngeke utshelwe abantu uyoyibonela cause abantu bayayihlanakazela iy'tori zalaphayana umuze umuntu esekhuluma lokhu nalokhu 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 kanti manje uthi uyambheka futhi lo muntu okhuluma lento ubone ukuthi yazini wakrema lo ayikho lento ayikhulumayo. Wena ophuma khona kahle kahle iyakucika lento ngobani ukhuluma amanga ngalezi zinto zakhona laphayana. Lapha iningi kakhulu into ezenziwayo kuyasebenzeka kuyafundeka ongangokuba abafowethu baphuma begradile uma ufuna ukuba usikhothini uzugrade ubukhothini bakho lobo balapha ngaphakathi. Lento le iyafana nala ngaphandle kuyaphileka uma ungayile ngobugebengu kodwa uma uye ngobugebengu uzophila ngabo ubugebengu futhi uphinde uphume futhi uphinde ubuye futhi ubuyele khona futhi ngobani wena okusho ukuthi vele you always a junkie nje koze kube unomphela nje kukanjalo lapha kuwena yabo. Isitori salaphayana nje sinjalo kodwa nje cause uyabona ukufa komuntu ngesandla sami ayingeke angikufisi angikufuni ukufa ukuthi umuntu kuzothi ufile ufe ngesandla sabafana bakaNdlovu noma umfana wakaNdlovu cause sabona thina siyazi futhi sabona futhi kwabanzima ngisho nanokuthi sibuyisane nabantu bakhona kodwa-ke ngathi sengifikile eminyakeni njengoba ngiyidlalela le ema-Respect sengibuyile-ke sengiyiphumelile-ke le sengiphumile-ke nje nani nje hhayi into yamanje ngaya ngayodlinga ngithi ngiyoyidlela inyama nabanye abafowethu kwenye indawo yangakhona ngambona omunye wobaba wakhona cause ngangithi uzonginyanya but wangi-welcome-a kamnandi kanjani wangibuza impilo nanokuthi sengi-success yami empilweni sengiyenzani manje uyabo. Mina ngangitshela ukuthi uzonginyanya labo baba laba kodwa nje indaba zokufa komuntu lobulala uyabona nje umuntu akafanga ngegama lethu umuntu wafa ngegama lomphakathi kahle hle hhayi ukuthi kodwa kahle hle lapho soqiniseka lokho sohlanza noma sophasisa lokho kodwa nje umuntu nje ungayifisi into ehlangene nabantu abaningi. Hhayi abantu bakini khona okungenzeka kodwa nabo ufuna ukwazi ukubakhuza nokubakhontrola babe nama-emotion athize ukuthi nje mhlawumbe makunenkinga bakwazi ukuba control i-anger kina kwakhe umuntu mhlawumbe adinelwe ngaphakathi yabo. Kodwa into nje mayinomuntu abantu abaningi nje angifisi angiceli angifuni empilweni yami cause iyangibambezela leya nto leya ngathi mangithi ngiyabheka ngiphelelwe yibhani emafamu nginengane into zami nje kufana nokuthi ngiluzi ngoba manje nale ngane ayisasaphotheki ngale ndlela le isaphotheka ngayo kade kusayisikhathi sami shuthi sisaphothwa yi-Dirk Father indlela engangiyitshela yona leyo ngenhliziyo kodwa hhayi ukuthi kwakunjalo cause nga-realize-a nami ezinye izinto ngeke into uma ungale ngeke ukwazi ukubona ungale it's either kuyafana lento njengoba usendlini awukwazi ukuthi usendlini iwindi njengoba amawindi nje utholukuthi indlu inamawindi wena njengoba inamawindi indlu iy'ndonga lezi ubona into engale kodonga cause laphaya ayisey'ndongeni alikho-ke iwindi lapha iwindi lincane kakhulu lalapha lokusebenzela into ekhona la ngaphakathi iwindi lalapha akukhona nanokuthi ungeqa nanokuthi ungenzani uhleli la and futhi ziyabuya njengoba ngithi ziyabuya nje lapha ngaphakathi njengoba ngisho emadoda yabona indaba yokuthi ngafa umuntu ngesandla sakho ungalingi uzofisa cause lapha kunala bantu engangingabazi mina ekuthiwa i-EST abaxhaphazi bangaphakathi bayaxhaphaza laba bafethu futhi yeyibo bayaxhaphaza laba bantu laba bakunika ukuphumula bakunika ukulala bakunika ngisho ukuthula cause laba bantu mina ngangiyitshela ukuthi bafika ngoba bezokuthatha nge-draft. Ngangibuka abantu indlela abathathwa ngayo nge-draft nakhona uma uthathwa nge-draft webakwethu njengoba ngithi ngathathwa nge-draft awuthathwa kahle nge-draft i-draft nje inenduku phakathi ngoba ibhaliwe kuthiwa draft okusho ukuthi wena omunye wophoyizeni kanti noma ungayena
uphoyizeni ungewona, kodwa kusho ukuthi wena njengoba nje ubhalwe la kuleli phepha omunye wezambane elibolile la kufanele lithathwe ngenduku, kanti cha akunjalo, wena sebeyaphungula bona. Laba-ke abathathi-ke kanjalo i-draft nje, kubona nje i-draft umuntu wenduku nje uma ngabe uzothathwa nge-draft, ngoba kube kufikwa kube kufundwa iphepha, ububuza igama, kube kuthiwa thatha ibhakede lakho. Indoda lapha eno-20 litre wayo nje ibhakede, lelo bhakede nento zakho zokugcoba ney'ngutshana zakho lezi ey'khona zala ngaphakathi kwama-anjana mhlambe mavesti kanjalo, hhayi into ey'ningi. Uthatha lelo bhakede lakho, umncamelo wakho, amashidi akho la owathenga, uyaphuma uhlala la. Hhayi ukuthatha lezi zinto uyacocoma engathi ukwakho. Uma kuthiwa phuma ufole la, uzothatha la ubeke la, uhlale la duze kwey'nto zakho, bayikhuthuze kuqede kusho induku ziye esikalini, uyokalwa i-weight yakho, yonke into yakho, ukalwe ubhalwe phansi iy'gulo zakho, bakuthathe bahambe nawe. Ingakho-ke ngithi mina nje yabo le nto yokuthi umuntu ufaka kanjani, ukuthi angiyazi-ke le nto ngoba phela manje abantu baningi bahlukene, siyezwa futhi nangey'ndaba khona naney'nkaba besho ukuthi abantu abasafisa ukubulala abayiphambili labo. Angibazi ukuthi baphila kanjani, noma mhlawumbe ababanjwa yini bake baye laphayana, umuntu afike abone kahle laphaya, ngisho kuthiwa uyinkaba ukuthi into leyayana leya nto yazi khona laphayana, kodwa ziyaqonda mase zilapha ngoba laphaya isekholeji elikhulu lapha la ngampela. Ngangilizwa ngendaba futhi nami ngangiqala ukubona indawo engaka yangithi, ngoba le ndawo ugcina ngokuyibona uma ungaphandle ukuthi ingaka, uma ungangena ngaphakathi awusayiboni ukuthi ingaka, ngoba usuke uhamba amaphaseji angangama-room, amaphaseji osuke uhamba kuwona. Ungahamba uze uyofika noma ilaphi, kodwa nje ula wena ngaphakathi ey'tinini. Hhayi ukuthi khona uzohamba khona ulunguza emawindini engathi yini wakho ulunguza emawindini, uhamba uqonde nje. Uma uya esibhedlela kanjalo, uma ungabuyela entunjeni kanjalo, uyabo. Ospace asikwazi ukubapopola-ke thina mhlambe-ke uma kuthiwa siye esibhedlela, kodwa nakhona uBafo nganginebhadi ngoba ngingakaze ngihlangane naye, ngizwe bethi abanye bambonile ngicasuke ngife. Ngoba manje mina ngithi uVenal, akushiwo ukuthi uma kuphuma iJuvenal ngizobona uSphiwe, cha, akuhambi kanjalo lapha. Njengoba ngisho ukuthi izinto laphayana zihamba ngenye indlela izinto zalaphayana, okungangokuba wena oy'bonelayo uma uyindoda uthi yabona-ke manje sekumele ngi-ayineke, yabo. Uma uphuma funa uphume ulungisekile njengoba phela basuke bekulungisa njengoba besho bethi i-correctional, basuke bekulungisa, bayokulungisa. Kusho ukuthi kunamaphutha wena othe wena wathi uma wathi wabheka eceleni, wangabheka kuwona, bona bayokhanda. Sekuzoshaya isikhathi sokuphuma, kuthiwa hhayi-ke ndoda aphinde afike futhi uSphiwe, ngoba hhayi lo mbhemi wafika kathathu impela kumina impela kade sezophuma. Hhayi phinde afike futhi uSphiwe, yathi ndoda awukakakhululeki, hhayi ngimtshela ndoda sekuzokhululeka mase ethi kusasa ngizokulethela iy'ngubo Bafo, sengizwile ukuthi uzophuma ungadini. Ngithi hhayi Bafayo, okay, hhayi ayikho inkinga, ngingacikeki futhi ngoba sekusho uSphiwe, ngoba ngiyabona ukuthi cause ukhuluma ngento lana-ke kahle kahle usukhuluma nge-experience ngoba yena wesebuya ngaphakathi. Angithi ukhuluma ngento aseyazi ukuthi hhayi vele uyazi ukuthi sho sengizophuma. Hhayi ashiye iy'ngubo uSphiwe, hhayi ngihlale sishaye isikhathi. Kuthiwa ndoda ngakusasa uyahamba. Kusho la madoda awancenge, yonke into oyitshelwayo lapha uncenga, ngoba ngisho usuzophuma futhi utshelwa nje ngokungancengi ukuthi ndoda kusasa uyahamba, futhi awunqeni ukuthi kuthiwa wo